Nginamukela uKHANYISANI TV. Igama lami ngumkhulu Nkhazimulo. Uma umusha i-channel ngiyacela subscribe khona uzokwazi ukuthola amavidiyo esathiwa khiqiza. Nkanzethongo ngiyacela. Ngiyancama hlala ekhaya ungahloli. Kunokuthi uhlole abantu bakini bakhulume nabantu bakithi. Benethemba lokulingana emayizwe ley'nkinga izosilungiselela. Uyayiphatha ifoni ye-R2000, uyayiphatha ifoni ye-R4000 nama-laptop abizayo, ne-bonding ebizayo, no-jean ababizayo nyabagqoka. Kodwa mase kwenzela ithongo uhudula iy'nyawo. Ngithola ukuthi manje nekhona iy'ngane ey'ningi esifezisa simkhulu ngithe ngiqeda ukukhuluma naye. Ngaqala ngaphupha nje sengingaphuphi. Bafika abantu abadala. Uma befika abantu abadala bafika bayathetha. Omunye athi ikhehla lifile kumina. Lathi kade ngikulindile. La ngijaha ngewisa. Omunye salukwazi sifile kumina. Sathi ikuphi ongakuzwa kulo esekushilo. Saduba sashona le. Omunye athi nengiphuphile ngibona o-round. Kuphuma omkhulu abagqoka imqhele. Bathi ngayesu salinde wena. Usuke unenhlanhla uma unedlozi elikwazi ukuthi nisheshe likhulume kanjalo. Uma ulokuhlola and uzwa the same thing over and over kodwa ayikho into ofisa ukuyenza ngakho. Cause khona umoya omubi la ukuthi ngithanda ukuhlola. You want to know things kodwa ufisa ukuzilungisa. Abantu bakini if unga-understand ukuthi impumelelo yakho ihleli emadlozi akini, imali yakho ihleli emadlozi kini, umshado wakho uhleli emadlozi akini, you will never get it empilweni. You'll always be running helter-skelter like someone chasing the wind. La kina ngiyakhona. Nani labe ninenzuza. Ngifuna ukunithinta ninakhulu. Ngifuna nazi ukuthi noma unenzuza, isikhathi esiningi inzuza iyakuhlupha. Leyo nzuza leyo mayikuhlupha. Izokuhlupha ukuthi ekhaya bakujele bonke. Izokuhlupha ukuthi ungawutholi umsebenzi. Uma uthola umsebenzi imali ngeke uyibone ukuthi iyaphi. Abantu bazobiza ngomthakathi, bangakufuni, bangakuthandi, especially uma unamakhosi amanzi, not only inzuza. Isimo sempilo nekweleti ziyavuka, awazi kwenzakalani. Okusebenzelayo kuyashabalala. Ngiphinde ngithinte la. Uma uphupha onomzana, uphupha yinyoka, kufike nombala obovu, omnyama, omhlophe. Njalo ifele inyoka injalo, obovu umbala, omnyama nomhlophe, inaleyo mbala kuyona. Ubuhlalo lobo abakukhombisa bona. Izizathu bafike ngaleso silwane khona ungeke ukhohle nobakhombisa amandla kini. Kwesinye isikhathi emnyama, emhlophe, ebovu, eyelo. Indlela abagqoke ngayo, ubuhlalo babo lobo. Izembatho eniyibona emathongweni niyithenge zibe kunina, hayi hlale emashalofini. Ngiyanicela ngani zamathongo. Ngiyazi ukuthi nekuhlola sekwaba into eniyithandayo. Ukuthi uhlole kumina, ithongo lakho mangakulethanga mina. If you are not mine, ngeke uzuze kumina. If you are mine, I can see you from far, far, far away. Ukuhlola, every time uhlola kukhona ethiwa yini i-priority. Ithongo uzodonsa lokhu i-priority. Not every time uzohlola uzokhuluma nge-boyfriend yakho. Uzokhuluma ngezinto zasekhaya efanele ziyilungise. Uyangizwa? Nikhumbule uma unenzuza unamadlozi amaningi phakathi kuwena. Kodwa lilodwa elizokhuluma kuwena. Lilodwa ezobe spokesperson for wonke lamadlozi. Uyangizwa? And uma uhlola from healer to healer, ojabule uma uzinto ehlukile. Cause ukuza the same thing over and over and ungezi lutho ngayo. It's a problem. It's very dangerous uhlole uthi hey mkhulu, wazi wangidonsela, ngikwazi konke lokho. What have you done about it? And you wonder why amadlozi took 10. It's fine. If mawafuna ukwenza lutho amadlozi, thenga amakhavela, thenga ifoni yakho, vula ama-savings account. Lesiwe leyo mali izohlala isikhathi kanganani. You don't need to come to me. Ngani nakomunye umuntu akusebenza. But uma ungafuna ukulungiselela abantu bakini, it's okay. Ngoba uzale wena. Let's see how long. Ngoba anytime asekuza fanele kusiza abantu abadala, iyashintsha inhliziyo. Most of imisebenzi enyenzayo ayiphumeleli because uyenza with a bitter heart. Ngikhipha imali engaka ngilungiselela abantu bakithi. Fine, ungabenzeli because vele awubathandi.
you only like ukuthi bona bazokwenzelana, and if they don't do it ngesikhathi osifuna ngaso, you become like a spoiled brat. No, kufanele ngithethe nidlala ngabantu abadala, thandana amadlozi. This is not a fashion game. Khona imimoya ekhalayo edinga usizo leni. Don't call me if mangalithanda idlozi lakho. Don't call me mangafisa ukusiza isiza kini. You're the last hope ukuthi basizakale labantu. Please. Mawudinga usizo uze ngoba uthanda abantu bakini. You don't need to lapho yimina, but at least I can give you advice. Makhosi amakhulu.